Oh my king uthi makathiwa ngifikile lapha esikolweni. Maya underground uhamba nami noma uhamba wedwa. Mama ngizohlela ngizosebenza. Uyabona Ngizenze zonke. uyabona uma ufika phana. Wafuna Ngibona ngichaza wafa ngichaza indaba zabo labo TikTok. Yabona indlela ongiseshe nje. Ufuna hey cha babe. lutho okay Okay, king. sihamba Landa nawe. Kodwa khona la uphela khona lapha kuleya reception yakhona lapha ya underground lapha underground. bafihlala khona lapha uphela lapho. Kodwa kunenye ke ingoje yami la ngifike ngiconsult khona. Underground mina ngilo concert khona ngohlala nawo ngaphansi. Angikuzwa baba. Underground lo concert khona ngaphansi angiyifihla soyithu lapho. Unkonza kuthina lapho. Uyaya kodwa kunegumbi la ungena khona la ngakhona underground nami mase ngingena kulele ngiconsulta kulona. Ngeke ungene nami kulele ngiconsulta kulona ngoba ngisuke ngiyoconsult kusuke kune spirit lapho. Oh Yeah. king. Unumber 2 wami king. Uma ngathi kuyenza ukuthi umuntu njengenkosi nje vele ukuthi umuntu mathi sinaku beka market emakhampani amakhulu njebo Eskom kwamasipala le ndawo ezinkulu nje lezo mhlamba afakile amaphepha basalindile ukuthi ukwazi ukumgqina umfake lapho makafikile esigodlweni. Hayi ngeke ngiconfirm le nto ukuthi ngiyayenza ukufaka umuntu. Ufuna siqale sibheke kuqala ukuthi yini evimbile. Yabo? Sibone kuqala ukuthi into yakhe ivimbela mase sisusa into evimbile mase ngingena yena. Angikwazi ukuthi ngazi ukuthi TikTok mina hayi ngizokufaka kamasipala. Mhlambe kuvimbe nje ukuthi amaphepha akho nje awahlelekile. Ngithi ngizokufaka kanjani mina? Ufuna kuqale kubheka amaphepha akho, sibheke spirit, sibheke ekhala uhlala khona, ukuthi yini evimbile. Ngabe kuvimba amaphepha akho ukuthi awahlangani noma indlela owahlanganise ngakhona khona abanamapha bangaphezulu kwawakho ngoba phela mangabe kuzothiwa usend CV kufuneka abantu abanolokhuzana abanama degree kuvele kuqhamuka umuntu on honors sizothini thini. Yeah. Ngiyakuzwa king ngiyakuzwa. Yeah, ifuna phela baba akuvesana fana nomuntu bengabe hanjele indoda aqhamuka umuntu athi hayi ngizoyibuyisa indoda noma ngizombuyisa umkakho noma ngizoyibuyisa ayikho le nto le. Funa qala ucheck ukuthi lo muntu ohambile uhanjiswe yini. Mhlawumbe ngampela umuntu ohambile ubengafuni ukuhamba kodwa uhanjiswe ukuthi njalo bengabe ethulala nawe everyday kuvele kuqhamuka amanzana ukanje noma umuntu wesifazane umshiyile njalo ubuthulana naye yena akafuni. Uma sabathe akafuni uyamthanda kodwa manje akafuni nilale sekuphele 3 years anilali shiya futhi mkhulu 3 years sekuphele 3 months anilali shiya. King malithiwa nawo ngifuyile bangishontshela abantu siyakhona ukuyilanda. Angikwazi ukulanda inkomo mina bengabe sebeyibulele ngizozithathaaphi mina. Why ungibuza imibuzo mfethu egaxisanayo? Sebeyintshontshile bafike bayibulala ngizozithatha aphi zonkomo mfethu mina. Ayikomele check. Manje siyahlola. Sayibona sekhona. Uthi wena ngizokwazi ukuyilanda. Ngithi ngizolanda kanjani mase ibulewe? King, Why my brother? Why ufuna ukugaxelisa King, uma sifeza ihlolo. Masifeza ihlolo. Siyabonza la isekhona. Ngikutshele ekuqaleni nje ngathi ngiqala ngicheck before ngiconfirm ukuthi into ngizoyisiza nje. Ngishilo ekuqaleni ngicabanga ukuthi ungizuyile my brother lapha. Ngishilo ngathi angikwazi ukuvele ngithi uzongena kamasipala singabonile ukuthi yini evalayo. Angikwazi ukuthi ngithi inkomo izobuya singabonile ukuthi zezahanjiswa yini zisekhona yini zona ukuba khona. Mawuthi ngizoyibuyisa yini ake kuthiwe ngimpatha ke mina ngithi hawu imfuyo iyabuya kanti sebeyidlile imfuyo ngizoyenza mina. Mase check King sayibona sikhona. Lapha icebo singalenza yini? Ngithi mina kuwena baba uma sengithe mina ikhona kushuthi ngoba ngiyayibona ukuthi kuphi ngizohlulwa yini kuyilanda mase ngiyibonile ukuthi kuphi. Yakuzwa my king yakuzwa king. Akodwa my brother ikhonto kangaka yini ofuna ungenza yona akuthiwe ngine enhlobo ezibhayizelayo nje ngithi angizoyilanda imfuyo ngithi angizokufaka kamasipala ngithi angizoyibuyisa intombi yakho awukazi ubeze nababhayizayo besho leyonto phela ingaba phela kuthiwa mina ngizenza ngcono
ngoba leli iqiniso ngilikhuluma linjalo mangilikhuluma bese liyamlambisa omunye umuntu bezothi hayi mina ngiyambuyisa umfazi ohambile umuntu nje uzosho njalo engamazi nokuthi uhanjiswe yini Ngiyakuzwa kubamba my king, ngiyakubamba my king. omunye athi mina ngizokufaka emsebenzini engazi nokuthi uvalwe yini mangabe ngiveza amaqiniso mase ngithi yimi inkunzi thiwa ngirong ngifuna ukuba phezulu ngedwa bafethu lezi inkulumo zami azingibeki phezulu anikhulumeni bafethu azingibeki phezulu lezi inkulumo zami nje amaqiniso nje bafethu ngoba phela iqiniso libeka umuntu amajita ayaphanda la ngaphandle bafethu izinyanga zilambile ziyaphanda bafethu zisho noma yini ukuze uhlukane nemali manje mina iqiniso ngisho njalo injalo Hayi ngezwakala king, ngezwakala king. ngiyabonga mfethu manje ngithi ngifuna ukubheka inamba yomuntu oyedwa nje ngizobe ngizomfakela nje awungibhekele nje inamba mfethu ozoyibamba fast lapho mfethu ngifuna ukuthatha eyodwa nje inamba engizomfakela fast umuntu bese eveza i-proof of payment kambe ngizokhetha kanjani inamba ezingaka ngizokwenza njani masigijima angifuni futhi ubani feke abanye Ithi ngibize yami uvehla ubhale yona phansi ngoba iyona oyizwayo. ibize ke mfethu ibize 065 714 yema ngisale sengenza i-wallet ngoba iyona engizwa uqinisile angivele ubani lo munye lapha kwipanel lapha angivele ngifake laba kwipanel ingcono yabo ukuze kube lula 0606 yema ngicela laba bakwipanel lawo mase ngifakelile uveze i-screenshot ake ngivele ngigaxele laba kwipanel into ngenzani mfana Ay inhlanhla le. Wathi inhlanhla mayisingenile ngoba kusangashintsha kusangenzeka noma yini Hawu magolide igcwele kujaha le. Hayi Bese bese sifile nje. ake ngiqale ngomagolide ake ngiqale ngomagolide 06 06 06 again yeah about 206 yeah 0606 yeah 23 23 95 95 51 51 0606239551 injalo king. ungicusho mayingena emagolide lapho ngiyaqalaza awubona ukuthi liyangena 1000 lawo magolide Hey inhlanhla king kade ngihleli la ngingaphumi lokho ngingena usaqala kokuqala waphuma. Futhi ngidalile kuyasho ukuthi ngilethwe iphupho impela nje ngoba. FNB Asiyayizwa nayi notification. iyo lelo Hayi notification yasabuzi sesizwile. ake nihleli lama 1000 bafethu ake ngabe ngiye Kings phezulu ake ngabe ngiye Kings phezulu ake ngifakele nawe mfethu lethi na ake ngidlele lama Magolide ame musu kuzwa amanamba ami kahle. asidlele masosebenzeni man Magolide asidlele mali Magolide awutimbiza yami mfowethu awunikeza ithuba magolide ngibize yani. bathi ningayi kodwa lapha abantu bafethu ngiyacela ningayi kodwa lapha abantu Nazo ke king sengiyibiza ke mfowethu. ithi 065 065 714 714 5618 0657 14 yeah hayibo 5618 5618 awuyiphinde ukugcina mfethu 065 yeah 714 yeah 5618 okay hey inhlanhla le hey siyabonga king hey ngiqalaza khona nongithuka ngelinye ilanga nithi bangake ngiqala nganqingile kodwa usiqalaza la uthi yangena baba bheka uthi yangena yini engabe ngihlaba ngocash makuthiwa niseduze bafethu hey ayingeni ngani notification man ngimbayizwile mos engungifakise enambeni wrong wendoda king
hayi King yangempela mfethu sekunjalo kuqondile. Asizwani madoda. khala. Awufake i-screenshot ifone lapho ukuthi Oh, ingene ithi ngifake ngampela. i-screenshot hayi ngingenile ithi ngifake i-screenshot mntaka baba. Faka baba. Nakimi ngeke Ubalo senzasi lo. Sibonele. Yeah, where we Ngizothumela isithombe se-screenshot la ezi message la ku type message la. Awuthi ngifakele wena mfethu sibonele nawe mfethu. Yeah, where we 079 Manje imancane sibonele ngisavula lapha i-app. Awusho inamba lapho sibonele. 079 079 65 65 746 746 079 65 No, ngicela iphinde bhuti wami. 079 Yeah, 65 yeah. 746 746 1 2 3 4 5 6 76 ekugcineni. Bani? 76 ekugcineni. 76 ekugcineni, alright. Yeah. We King mina ngiyabafakela la ibhaliwe i-reference lana nginesiciniseko bayibona kuma message la. Yeah, nayi le. Duba King is reference 1000 bayibonile impela ngizamile. Bengithi ngifuna ukuthumela isithombe siyahlula manje ngaya ku copy message. Sengiyifakile mntaka baba. Ufake le pini? Ngifaki nepin cha iphuthe ngeke ngilenzelela. Yeso isona. Abantu ezansi bayibona naso ngizolile. Awubheke sibonele. Ay King angazi mfethu Bayisalindile, akunamagama. King. Into enjani engizayithini ke le? La ingenile King. Zwini Hayi, notification yazi ingenile. Awu, khona obuzayo. Ingenile Ngiyayizwa nayi ngena King. khona obuzayo othi imali ngishintshele kwenye app. Kodwa King. Kwelinye ibheki ngoba nase ngishawa ilimit la u3000 lento i-wallet. Ayi mangivule kwelinye app. Asifake namantombazane khona obuzayo uthi why abafana kuphela. We King ngisacela ukusho mntaka baba hayi angazi nginamazi mfethu angitshela ukuthi kufuneka ngithini ngicela ukuthi amagama ephuma wakho umlomo baba. Okwenzani? Amagama Angazi okwenzani? noma siyabonga or siyagila or kwenziwani yini kufuneka yenzeke. Hayi bafethu nje ambanje niyoyidla bafethu sabanje Mina ngoba nje bafethu. ngisiyapitoli mntaka baba kusasa nje ngilibhakaniya sengisiyadala because ke senginemali yokuya King madoda. FNB. Yey. Abantu bafethu abantu ashiya mkhono ocela noma u200 angazi labantu ngabagaxa kanjani la kupanel. Awuthi ngehleke sasi King ukhuphula Akenehle ukuze ngifake abanye bafethu khona abacela noma u200 bafethu yazi ngizwa. Hayi siyabonga King, siyabonga. Ngifake Siyabonga abanye King. lapha. Ngiyabonga bafethu. King. Kade mina ngenile King. Yeah. King ngisacela ungaqala ungikhiphe King. Alright, buza ke baba ngizolina. Ngizocela nje ukuqala ngokuthi yebo nje iqala ngokubonga nje King ngale mali King kade ngihleli lana ngathi bengazi ukuthi uzokwenza kanje King Nkosi kubusise kakhulu King. Ngiyabonga baba. Mina kumele ngizothola makhanda nje King. Ngothola makhanda ngizonqoba. Ngizonqoba. Uthola makhanda ngizonqoba. Usofuna ukuthi impilo zakho zize kumina zonke. Cha ngizonqoba, kumele ngizothola nje makhanda ngizonqoba na. Hawu, Hayi, so ngakho themba nabanye abafana. Hayi akufanele mfethu, akufanele nje. Futhi ufuna uyazi impilo nento ongayilwi. Makhanda King uyalwa uyadonsa. Lalela baba, kuliwa nento esuke ima endleleni yakho, kuliwa nento elwayo. Yabo, angithi phela into evalayo ihlulilwa leyo nto angithi. Ngicela ukufaka abantu besifazane bafethu ngoba bekuyinsizwa. Mangabe ngingena abantu abarong nje. Yabo. Ngizozama ukuswitchela kwenye account yami ngoba le usupheli unless bangathiwa abantu banginika ama account number kanye ngafaka noma imalini ke lapha ngina limitation i-account. Account ke ngifaka noma yini account akufani no e-wallet. Ngizowabona kanjani amantombazane la uNkulunkulu ngoba abanye abafaka ama profile pick up bafethu ngicela babhala amantombazane bathi umuntu imini intombazane angikwazi ukubona ngicathi uzizi intombazane awuthi ngizama ukum-add Ndangena, ndangokuqala, ndangena. Ndaqala ngokungena efaneleni yakhe every day nje request andimfumani futhi. Bathi nomalanga K3 intombazane ngibona i-profile pic awuthi ngiyifaka Yo, ingamshaya i-network
Oy ma. Ase ngajabula. Oy, Bafethu King hayi ngoba Bang, ngifaka kangaka oyellow Nkosi phone. yami. Hayi ngoba request ngifaka every day. hayi ngoba ngifaka oyellow phone. Oy ma. U-Azenande intombazane ngiyazi. Ayibo. Sanibona. Ay, Yes. sinhlanhla today siyabonga. Bheka manje. Bafethu ngifuna ukunifaka nibe u6 ngoba ilimit yami iyilokhuzana iyu3000 e-wallet. Futhi ngizofaka u5555 kunina nonke sizwana. Siyabonga. Siyabona. Ngizofaka u500 ngoba manje ngifuna ukuthi ngi-add nibe u6. Ekuthiwa bekade ikwazi ukudlula. Manje na ayidluli kulokhuzana. Yabo. God. Oh. Uzobona ngani manje ama-profile pic ayadidisana yezwa. Oh amahle Zanibe intombazane le. Ethi abantu ngicela bangangifoneli msa. Uphi amahle manje angashaywa i-network. Hawe man, nami ngisaba lokho ukuthi network ingangishaya. Asithende mali siyosebenzeni imali. God. Awu uphi lokho Zanibe amahle manje. Yeah. Request every day. Ngiyaqala namhlanje. Okhandi accept. Kanti accept mina right. Uspatsha ngicabanga uspatsha intombazane awuthi ngifake. Every day na izolo belirequestile. Awu Jesu, thank you. Hawu, Uzokwazi hawu, ukungena athi uzokwazi ukungena Nkosi. 4. Uzongena 4. Ngicela ukuba nesicelo bandla uma ukuthi i-network iyangikhipha. Nkulunkulu Ngicela wami, ungafaki kunini, esikhaleni sami. Kumile lo. Ngiyacela. I'm gays. Angiphendule kuthule ezami. Hey bane sikhwele. Why unikeza abafana kuphela bafowethu. Ufuna manje makuthiwa uKing Bhaka kuthiwa ukhiphe 1000 nithi hayi nathi siyabazi. And Mfana mina kade bhali, mina de complain. uthini? Hawu nami ngicomplain. Ngathi hayi kuba abafana sikhathele. Hawu. Uyinalo manje. Saze sabonga Nkosi yami singakayitholi. Thank you so Hayi, much. Mina siyabonga. ngibonga nokukhuluma noKing nje yo. Hayibo ngiyabonga into zami ngizoqaqeka ngiyabonga. Hayibo. No mkhulu. Hawu. Ngiyacela ukuthi i-network uma ingikhipha ungafaki imoto esikhaleni sami. Ngizohamba Ngizoqala ngawe ngiyabeka. yes. Okay. Ngizoqala ngawe. Okay. Angifuna ukushuma ngapha Ngisaswishela kwenye account ukuze kube lula. Jesus. Oh my Lord. Ngoba le ngishawa imali. Phela sima account. Nalo mgogodla uzophela uzosinda ngegama laJesu. Ithi ngegama likaKing. Yebo latheni kaJesu atheni angangiqhathi nemvana. Angangiqhathi nemvana. Okay. Yakhe ngikaleke ngalokhala nge-network. Inamba yakho King Bhaka. 067 imake okay wait bafethu uyabona ke 067 sorry imani 067 ke bafethu imani njengoba nabantu besifazane ke bafethu khona insizwa la and Yeah. niyelo niyabonakala ukukhipha inamba yeni nimemeza akuyona inkinga le anina inkinga naleyo nto le kunganenzi Ayisenga mina ngizoba blocker baba. Anginga. anina inkinga Akunankinga. all right ake makushona inani Soba block. okay ake ngiqale ngolokhuzana ngalo we network 067 067 19 19 79 79 123 123 067 1979 123 yebo okay ungitshele ke mayisingena lapho okay ngiyabonga awubheke ukuthi iyangena yini ngiyabonga thank you so much Ngiyalangela. sengenile yebo ngiyabonga hayi ke siyabonga kakhulu ke angehlele komunye ke 071 Bengingene kuqala kule panel. Bafazi. okay 071
Hayi, 071 siyakulola sonke kungajahi. akizwa. 071 071 00 Wemamkhulu, sengithola u-500 cabanga. 00 Okay. 071 76 071 00 76. 76 Yeah. 793. 793. Ndim ngokuzobiza. Usho mayisingenile. We no akabhaka owabhaka. Oh, Thank you nekhalayo. so much. Iyo nekhalayo. Iyo. 083 Weba. Kusiyami. Hayibo. Ngeke. Hayibo angeke angazi. Awuzangena neze hot city phezulu. Bengisafuna ukubuza ziphi phezulu hot city. 083 Sikhona King. ndim ngokubizayo. Ndim ngoku beqale ngingena kule panel ubiza mina ngoku bangandiphazamisi. Elalela nakusazonyiwa na. Ekusazonyiwa. Ngisazobona. That's why you really Awu ukuthi nakho phela ama account ami. Imakhingi kubale yami 083 56 083 56 56 25,000. 25,000. Yes. Ake ubheke mfethu ukuthi uyangena yini ucash send. Ake nimukele ucash send bafethu. Angisazonimukeliso ucash send. Kanti ngisazobadla ucash send. Siyabonga kakhulu. Uyayibona? Hayi ngayiboni kodwa izobonakala. Ungabongi mangayiboni. Ungabongi mangayiboni. Ingayenzeka lonto ingangena ku Dangazi. Makhingi man. Hayi ngabuya back nakinga na. Sizongena ke bheka ke siyangena. Ngiyaxolisa ukuphazamisa ababhaki yazi content akalayo lana. Enkosi. Laphi? Nkosi. Laphi? Angani kade ngikhala ngeSpinal Cord kumanje siyashisa phakathi. Umgogodla ngathi into ehambayo phakathi uyashisa. Isingenile quality. Bese ngifakile imali wena. Bekusele wena. Busifakile kumina. Ngifakile. King. Ngibonga iqiniso lakho nje isipatsha ukuthi sengifakile kuwena. Hayi sengenile Yena la dithi unenkinga yomgogodla lo shisa phakathi kumanje angazi Hayi ke kwenzakalani. kungcono ke bengabe isinyaka zake imoya iyabona ukuthi sibambeneke njengamanje yabo. Hayi lalela ke sekuzoba ukusinda kwakho ke lokho ke. Yabo. Ngiyabonga. Ukukhululeka kwethu nepresence yethu lana ukubambisana kwethu bafethu akube isixazululo. Kuyinkinga enizaziyo neningazazi enibhekene nazo bafethu yabo. Ake ngiqhubeke. Angazi sengifakela abangani bafethu. Kodwa isefe ngecase send limit yayo u3000 la yabo. Yeah, ukhona. Imolandelayo guys. Sushaya no landela uzandile landela uzandile. Yami ithi 079 079 11 11 77 77 413. 413 079 11 77 413. Yes. Uyayibona Oh, Semazeke? nice. Yes, thank you so much. Thank you so much. Phakathi man. Alakasha. Get send in. Siyabonga King, ngiyabonga King, ngibonge kakhulu. Mampanza ake ngize kuwena. Yebo King, ninjani King? Kanti Ngiyaphila. why mina ungijumpa? Hayi thina Ubani ngijampile futhi. Why mina ungijumpa? Askisi ke askisi ni ngicela ukukuza kuwena ni 062 sawubona King kunjani? ngiyaphila. Uwe lothi ngiyakujumpa. Vele ngikubhekile. Ya askisi ke. Ngiyakubonga. Askisi ke. 062 062 101 101 yes 2692 062 2692 101 101 2692. 2692 yebo. Okay, sengiyitholile 062 101 2692. Wani inhlanhla yahamba.
bese ngithi siyahambile as long as mayisahamba nje iyahamba. Ngiyabonga King nayo ingene. Yangena khala kasha Okay. khala kasha Ayingapheli khala ngingatholiwe. kasha uthi kwaphuma Akungapheli limit ngingangenile. angizwa Akungapheli limit ngingangenile. abasaphe phela funa manje ukuthi isavuma ngibuyele insizweni ngingaziqali sengilonga ngithi abantu besifazane one way ake ngibone ihamba nali inamba 068 068 ya 093 093 8129. 8129 068 09 093 8129. Yebo King, yebo King. Ngiyanikhonza ukubhubha. Sikukhonzile King, hawu. Haleluya. Awu. Anenhlaka yakho. Yes. Hayibo phela ngathi siyawina. Uyazi seyedlule 3000 la ilimit yakhona ngazi idlula kanjani manje. Uyabona nje abantu wena. Inonke idlula uyayithola? Yebo nzama. Hayi phela mayinonke izambela yona iKSend ingamani ihambe phela bengingashawa ilimit ngeke ngishawe ibalance. Hayi siyabonga. Siyabonga balance King. hayi sibeze balance. Siyabonga King, siyabonga. Kungashaya ilimit kuphela hayi balance. Ake nginyukele phezulu Bianca utholile? No, not yet. Hayi balance itengasebenzi hlobo ibalance. Sayinqoba kudala into zama balance. Right. Angiphi number Bianca? 081 081 079 079 0097. 0097 081 07 079 0097. Yes, correct, my king. Hayibo. Aha. Ekhona bande nimithi yazi ke. Hayi ke ngathi ngisazobafakela nabanye nathi isala ngivumile nje ngapha. Thank you so much. I got it. Ayeka ilimithi savuma ngapha bengicabanga ukuthi ngapha. Kuba hayibo futhi angazi ke mina. I-private wealth kanti igcina kubani ngoba i-business igcina ku 3000 ilimit yakhona i-private wealth kanti igcina kubani yona lokho ilimit ka Ngiyabonga ngiyazibongela my king. Thank you so much. uyayithola hayi umodeleta Yes, akafaka abanye ngiyitholile. nakho kusavuma akafaka abantu baqabanye umodeleta Usungangehlisa ngiyabonga. noma ngaze ifike ku 20000 manginikeza abantu nje noma ngafika ku 30 mayibantu nje u-ede moderate iyoyisholo yona la mangabe isithi sengirishe ilimit ka KSend yabo phela ngiyaqala ukusenda ama-e-wallet amangaka ngolokhuzana ngale account yaka private wealth Ngicela ningehlise mina ngiyabonga sengitholile. Phakathi inside. ake ngithathe lokhu Uthando Ewo King kunjani? okay ngikhona ilethi number Siyaphila. lethi number 0799 0799 ifaka KSend 063 imake 063 619 619 0460. 0460 063 619 0460 asifaki njalo 100 rand laba fethu asifaki 100 rand la ensizweni sigaxo 1000 imali ladies sigaxo 500 bonke asigaxo 50 rand la sigaxo 50 rand la Hayibo i-network ingasikhona. ngeke uyabona ke mfethu wena ke akuyona network isirishe le limit ebengikhala ngayo yayibona Nkosi yami Padla. buka Phakathi inside. Yo.
Nkosi uyabona yami, le No, ngalimala. no, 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 no. No, kulungile. Uyazi ngicela kwinamba yami ethi no, ngibizele. Ngoba bazovele bafake bebaningi. Ngicela ungibizele la. I-account straight ngizokufakela kwi-account ngeke ngize ngikulahle kanjalo, Okay. yabo. Okay. wathi ngisho ngiyithatha 2002. Cha, imake. Hayi ngeke ngikushiye kanjalo. Hey Nkosi yami. Usebenzisani ebank? I-Capitec. Hello? Ngisebenza Yes, ma. ku-Capitec. Hello? Yes. Bakhona. Yeah. Lungile amatekisi apake ngale ngaseringini azophumela ngakhona wonke amatekisi. Wonke amatekisi lawa apake ngale eringini so hamba nawo wonke. Awungipheke i-account yakho? 2002 Yeah. 512 Yeah. 694. 694. 2002 Yes. 512 Yes. 694. Okay, igama. Yes. Igama LT Khumalo. Thando Khumalo. LT. Khumalo. Okay, awungibhekele ukuthi iyangena yini mfethu? Ithi ngi-check-e. Ngiyaphuma manje. yazidi sesiphakathi ebuhlathi sila ekhaya Ngiyabonga King Bang, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. Uyayithola, Big Hot Thando? City, siyabonga. Siyabonga kakhulu Thando. Ngiyayithola, ayiboza wangivusa Nkosi yami. Ngiyabonga. Ake ngithathe omunye. yimina my king Mina ngiyabhilivela nje bafethu ekunikeleni omunye umuntu angakuthathi ngenye indlela. yovele Okay, ngiyolanda isihloko name of account yakho? uCapitec Angezwa? uCapitec my king Okay. Capitec eh? yebo Ningamke kabuhlungu senithembile. That is the thing. Ya angiphi account? 174 174 34 34 59 59 279 279. Thomas Khumalo Hello. How can I help you? Okay. Abantu abangene khona. Yes. I'll follow. Nami sengiqede. Pink, uyayithola? Yebo, iyangena, ngiyabonga. uNkulunkulu akubusise King Bhaka. Wow. Angezwa. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise kwande la uthathe khona. Wow. Nawubusiseke lapho. Yazi ngiyashiselwa ke manje, ngiyashiselwa ke.
This is King Paganzama Dam at Midi Ilovo. This is King Paganzama Dam and estates. King Paganzama Dam and estates. And estates. Midi Ilovo, Durban. We love you all.